Asibingeleleke magobane omhlaba obengela kuseyona usithole phansi eMnambithi lapho esibhizi sigaya khona ikhubalo lapho sitekelela khona konke okungaba ukugula okuthintana noma ukuphathelene nomuntu noma nesidalwa esiphila emhlabeni. Lapho khona esikwaziyo ukuthi mawushaywe ngesichitho ushaywe ngesilwane, inhlahla zakho azisebenzi, unabantu abakukoleta imali yakho abayikhokhi, uhanjelwe umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa, uhanjelwe umuntu wesifazane kanje umuntu wesilisa, siyakwazi ukulekelela siphinde futhi sikwazi ukuqinisa imishado. Sikwazi kanjani phela umuntu uzobuza ukuthi udokotela nje semncane kanje wasikwazi ukuqinisa imishado yini? Ingoba nami ngiwumuntu osenonkosikazi akwazi ukwenza into ungenayo ekugcineni uzoqinisa imishado. Uqinisa kanjani imishado ekubeni nawe usajolela nje indaba lapho. So bafowethu kade sagcinana, namhlanje sizawukhuluma noma sichaze kabanzi ngomuntu oshaywe ngesichitho noma oshaywe ngesilwane. Bafowethu lento yesichitho noma lento yesilwane into ejule kakhulu, into futhi eyingozi kufuna ukuthi ungayihlaleli phansi mangabe usuzwile kuba khona mhlawumbe okwenziwe kuwena noma uthuke wakuthola endleleni kwenziwe kuwena. Yabona uma ushaywe ngesichitho, isichitho akusho ukuthi mhlambe usuke unyeke uthanda umuntu wakho wesilisa noma isichitho lapho khona esuke sichitha khona yonke into uyayenza empilweni. Uhlanganisa umsebenzi awuhlangani. Nawo phansi kwabantu kube ngathi nje ugaza unalo, kube ngathi uyanuka nje. Umile emasheshaza kwesikhathi kube ngathi khona iphunga lizwa emzimbeni wakho. Ingoba lapho suke sekushaya ngesichitho noma leso sichitho leso sisihambisana nesilwane isikhathi esiningi. Lapho khona leso silwane leso esivuswa emathuneni athile, esinye sesichaza into eningi ku-social media, kodwa isichitho nje nawushaye ngaso. Kodwa khona futhi isichitho ke lapho khona kuyisichitho nje usuke kuyithonga noma kuyidlozi ngokolimi lwenu, kuyidlozi elikushanga leso sichitho leso ngesimo sokuthi khona izimfuno noma izikweletu kusuke bekuphaphamisa kuzona, noma khona izinto kusuke kufanele uzilungise kuwe uqobo. Thole ukuthi kwesinye isikhathi uxabana njalo nomuntu wakho othandana naye, mhlawumbe umuntu wesilisa lo muntu wesifazane, niyaxabana ngaso sonke isikhathi nibange ngisho into encane. Vele lonto isuke isichitho esikhathi mhlawumbe isuke isichitho esuke mhlawumbe sisuka kuma-ex nomabili, noma kusuke kuyisichitho esukuthi lento eniyenzayo anikayihlanganisi ngokwamathonga, ngoba khona ukuthi nikuhlanganise phela ngokukamoya lapho khona esuke nilala nenza khona ucansi nikuhlanganiseke lento. Khona futhi la inkonzo khona into esuke ihlanganiswa ngokwamathonga ngoba amandla abantu awafani. Thole ukuthi uyafuna uhamba uyovela mhlawumbe uyolobola noma uyocela ukuthi amandla awunawo, kodwa kunendlela ethile ekake kwenziwe ngayo. Ingakho kuthiwa kudala kumiswa iduku, kodwa ke siyochaza ngelinye ilanga la kuthiwa kumiswa iduku kusuke futhi kwenziwani. Bafowethu, inkunzi isematholeni bafowethu, lapho khona ekufanele ngabe thina sifundisana isiZulu, sifundisane ulimi lwethu, sifundisane izimfihlo nje zokuphila la esiZulwini. Sikhohle bafowethu imlando ongeyona eyethu, kodwa ke anyesi singene kakhulu lapho ngoba empilweni anyeke uzuphumelele uma ngabe ungekho ezintweni noma ezintweni ethinta nje isiZulu noma ethinta izinyanya noma izidala zakini. Anyeke uzuphumelele lapho. Impilo bafowethu iyadinga ukuthi konke okwenza ukuhlanganise nokwamathonga noma ukuhlanganise nezidalwa zasekhaya, noma kodwa kwesinye isikhathi futhi lokho ngizokubeka nje kusobala. Kuyaye kube kuhle, kuyaye kube kubi, ngoba uma ngabe yonke into wena uzona uyenza bese ujwayele ukuthi uyayibika, uthenga imoto uyayibika, wenza into uyabika emsamo. Thola ukuthi manje sebethi thola ukuthi mhlawumbe imoto ingene engozini, uyayikhanda ingene engozini, uphume uyohlola sithi le moto ayizange zibe sibusise ekhaya. Abantu abadala bayifuni ngoba mhlawumbe akekho kwaba nemoto ekhaya, bayazi lento. Yabona sibike nje izinto eziningi. So manje yabona into zamathonga zibuye zibambeze isikhathi esiningi. Ingakho kwesinye isikhathi uma uthi wenza umsebenzi, thola ukuthi umsebenzi awenzeki, uwenze ungenzeki, uwenze ukuthi uyaphuma uyohlola kuthiwe kwenzakalanga. So nje lento yesiZulu yebo yona ikahle, kodwa kwesinye isikhathi iphinde futhi ibe futhi i-disadvantage kwezinye izikhathi. Kodwa kuyaye kudinga ukuthi
mawulenza lelo siko ulenze, kodwa ulenze usuku lazi ukuthi uliqondisisa. Camagwini-ke bafowethu, sizophinde sibonane. Camagu.